Sanibonani oy'ngane zakwethu, kangimbelele ngiphinde futhi nginamukele kuyona i-channel ehamba phambili Radio Inkezi. Lami igama mfethu Ngiduthunga Khumalo Sibona Magumede. Ngane kwethu bawuthi mhlawumbe usemusha kuleli khasi ngizophinde ngicela nje ukuthi uyasubscribe, ungakhohlwa ukukhomenta no-like nokushare okuyikhona okukhulu kunakho konke. Kushona abasolwa ababili kwabayishumi abavinjwa amaphoyisa eLenasia eningizimu yedolobha eGoli ngoLwesine ekuseni. Uphenyo beliholo uphiko lwe-Crime Intelligence ngokubambisana nezinye izinhlaka zomthetho okukhona kuzona i-SAPS Tactical Response Unit nomnyango wamaphoyisa kamasipala waseGoli JMPD bathola imininingwane yetulu lokuqhunyiswa kwe-ATM iqembu labalungu ayishumi ezigebengu eziyingozi. Abasolwa bebefunelwa amacala okuqhumisa kwama-ATM namanye amacala abucayi eGauteng nakwezinye izifundazwe ezingomakhelwane. Iphini lekhomishana wamaphoyisa uLieutenant General Shadrack Sibiya uncome bonke ababambe iqhaza ngobuqhawe babo bebhutshuzisa itulo lemgulukudu lokuqhumisa i-ATM ePretoria. Ukubambisana phakathi kwabomthetho nezinhlaka ezifanele ezifana nezokuphepha ezizimele ikakhulukazi iqhaza ekunqandeni nasekulweni nobugebeni obunodlame ezweni, kuchaza uLieutenant Sibiya. Kanza kwethu izona ezihamba phambili esinibekela zona namhlanje kweze isenkezweni. Senkezweni.